Siphinde sibingelele futhi ke bazalwane egameni likaJesu. Sesiyayivala ke manje iseries yethu ke. Siyambonga uJesu, siyambonga uMoya Ongcwele usithwalile nalesi sifundiso kwaze kwaba lapha egameni likaJesu. uNkulunkulu asibusise bazalwane. Ngiyafisa ukuthi kube khona abazosizakala emhlabeni wonke. Uma ngabe ulusizi isiZulu suyizwile le ndaba kanti i-mother tongue yakho enye, hamba uyokhuluma nge-mother tongue yakho kulabo ongasukhuluma kubona. Ma uNkulunkulu ekusizile ukuthi ukhulume isiNgisi, idlulise le message ngesingisi so that abantu ngoba sihlaba umkhosi manje lana. Sishaya icilongo lesixwayiso, yabona, i-wake up call, i-warning ukuthi khona into ezayo, singayibalekela, singayigwema. uNkulunkulu angasilekelela masiphenduka, siphendukela kuyena. So ngiyacela-ke bazalwane ukuthi-ke uyidlulise le message egameni leNkosi yethu uJesu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi usithwalile, nami lokho kubekile enhlizweni yami, umthwalo ebenginawo kakhulu, ukuthi sixwayisane ngezinto ezokwenzeka ezibuhlungu engingafisi ukuthi zikwehlele zikufice. Wena njengomuntu nje odana uNkulunkulu ungakakhulumi ukuthi usindisiwe noma usindisiwe, kodwa angifiseli muntu ngoba lento ngiyayizwa, ngiyayikholelwa ukuthi izokwenzeka futhi ngiyayifila ubuhlungu bayo. So-ke uma ikhona indlela, I'm trying my best ukuthi-ke ngenxa yothando lokuthanda umakhelwane wami uyithole le message lena. So-ke siyayivala-ke manje bazalwane le series-ke. Sizofunda manje inhlupho yesikhombisa laphana kuvesi uvesi bani, uvesi 17. So qala ufunda kuvesi 17, ngicabanga ukuthi sizogcina-ke 21 egameni likaJesu. Right, ake sitholele inhlupho-ke yokugcina-ke manje uNkulunkulu-ke avala ngayo. Isambulo 16 verse 17. Eyesikhombisa yayisithululela isitsha sayo emoyeni, on the air. Kwase kuphuma izwi elikhulu ethempelini esihlalweni sobukhosi lithi, sekwenzekile. Verse 18. Kwase kuba khona imibani namazwi nokuduma, kwaba khona nokuzamazama okukhulu komhlaba okungazange kube khona okunjalo. Selokhu kwaba khona abantu emhlabeni, ukuzamazama komhlaba okukhulu kangaka. Verse 19. Umuzi omkhulu laphana eJerusalema waba yizinqamu ezintathu, was divided into 3 parts. Nemizi yabezizwe, the cities of the nations, yawa, ama-cities of the nations zawa. NeBhabhiloni elikhulu, nesizinda-ke la iBhabhiloni uSathane akathulile khona ukuhlalipha lokhu kwezwe, i-world system. Njengoba-ke ilokhuzana uGenesis chapter 11 mangaphosisi, la kwakhiwa khona umbhoshongo eBhabhele, kwakhiwa umbhoshongo but asizakhele umbhoshongo yoze ufike ezulwini. So i-deception-ke uSathane waqala lapho ukusebenza, and iBhabhiloni lapho ikhaya, mawufunda isambulo chapter 18 from verse 1, ikhaya lawo wonke amadimoni angcolile, imoya engcolile, zonke inyoni engahlambulukile. Kusho ukuthi ngama zonke imfundiso kaSathane lapha ade fika ithulule khona. So-ke ngesikhathi-ke manje sekuzowalona-ke futhi iBhabhiloni. Umuzi omkhulu wawa, waba izinqamu ezintathu, nemizi yabezizwe yawa, neBhabhiloni elikhulu lakhunjulwa phambi kukaNkulunkulu ukuba alinike isitsha sewayini lolaka lwakhe oluvuthayo. Verse 20. Iziqhingi zonke zabaleka, nezintaba azifunyaniswanga. Iziqhingi nezintaba, njengobona iy'ntaba nje zangakini, zabaleka. Yabona, uzamazama umhlaba. Hey bazalwane, ngesabi into ezokwenzekalana. Verse 20. Isichotho esikhulu esisinda njengethalenta sivela ezulwini sehlela phezu kwabantu. Abantu bamhlambalaza uNkulunkulu ngenxa yohlupho lwesichotho, ngokuba uhlupho lwaso lulukhulu kakhulu. Umhlaba uyazamazama, imibani iyabanika, ama-lightnings, ukuduma okukhulu, yabona, ithanda, ama-voices, amazwi amakhulu, angazathi ayakhuluka kuthiwa amazwi. Then uzamazama ngendlela ukuthi the cities of the nations, they collapse.
then iJerusalem lapho umuzi omkhulu u-Antichrist adehleli khona. Into eyenzakalayo ngomuzi omkhulu is divided into three parts. Now the big cities, big buildings, izakhiwo ezinkulu zamadolobha zishayeka phansi, ziyawa ngalokho kuzamazama komhlaba. Emva lokho kwehla isichotho esikhulu esibuhlungu, and sibuhlungu, but vele ukuphenduka kubantu akusekho. Bayamhlambalaza uNkulunkulu wezulu nomhlaba ngenxa yobuhlungu bani benhlupho. So-ke bazalwane-ke ilokhu-ke uNkulunkulu akwenzayo kubantu emhlabeni. Enye into futhi, iziqhingi zonke zabaleka nezintaba azifunyaniswanga. Hey bazalwane, mle nto mayithuba imagina, ingakho ngithi it is still yet to come, it is still in the future, it is yet in the future lento. Ingoba ayikho ihistory osufunde ngayo echaza lento ukuthi khona lapho uthiwe intaba ebaleke khona zanyamalala. Njengoba mina njengoba ngikhuluma lana nje ngisekhala abafundi kwamaphumulo eDabango, njengoba ngikhuluma nje ngiyabuka lapho ewindini nazi intaba zenkankile. So uma uthi uyaphambama intaba ayisekho sekuflat, akuyonto yokudlala le bazalwane. uNkulunkulu unyaka sesiyindaba sinyamalale, neqhingi sinyamalale. Uma khulunywa ngeqhingi ngolimi lokuzana, uma ufunda iBhayibheli lesizulu lesingisi kukhulunywa ngani? Ngamalokhuzana, iqhingi bazalwane. Yabona lapho olwandle, uthi phakathi olwandle kunesiqhingi laphana ini kuthiwa inama-island, yabona into kanjalo nje, ngixolela uma sengikhohliwe. Kuthiwa ama-island, iqhingi leziyana kuthiwa zizonyamalala, ayisekho. Uma uthi uyaqalaza ubuka intaba kade uzazi ayisekho, yabona. So uyabona ukuthi i-condition yomhlaba njengamanje, i-order ye-universe njengamanje ishintshile manje. Akudlaliwe lapho bazalwane. This is so serious. This is so serious. Uzobuka uphi-ke wena-ke lapho? Lizobe likuphi i-office lakho lelo lithandayo? So singuphi isikole sakho ufundisa kusona leso sithandayo? Uzobe kuphi uhulumeni wakho lo mthandayo omsebenzelayo? Njengoba ungafuna ukudela konke nje umzana omsindisile. Zobe zokuphi lokhuzana amabhizinisi akho? Uzobe uphi umuzi wakho lo muhle? Azobe uphi amagaraji la uthenga khona imoto lezo othi uyayithanda? Uzosevisa kuphi? Wena uzobe uphi ngaleso sikhathi? Kuzobe ngingabhediwe labazalwane. Zonke lezi zinto ebhaliwe iSambulo chapter 16 from verse 1 wehla njengoba sesiyivala njengamanje. Zonke lezi inhlupho eziyisikhombisa zolakala kaNkulunkulu uzobe kubuhlungu kumuncu emhlabeni. Ngiyanxenxa-ke bazalwane ngokuzithoba egameni likaJesu. Bawuzwa-ke lama teachings, inhliziyo yakho ithinteke, iphenduke, imfune uNkulunkulu, izihluphe kakhulu ngokufuna umbuso kaNkulunkulu egameni lenkosi uJesu uKristu waseNazaretha. Mawufunda amanye amaversion lapha isichotho siyaveza ukuthi-ke isisindo sesichotho, isichotho ilamatshe lawo ehla phezulu ayiqo. Sizothi masifika amanye amaversion siveza ukuthi u-45 kilogram. Ningixolele-ke mhlambe ngenze ukuthi sengiphambanisa nesiye lapha ku-chapter bani, u-chapter 8, Isambulo chapter 8, okuthiwa khona kuzoba nesichotho esikhulu. Kodwa nje isichotho lesi sizobe sinzima kakhulu uma ngabe kuthi iso lesi uzobe isindo sakho leso 45 kg. Awumagine i-45 kg, isala lasimende lo-50 kg, isala lasimende kusho ukuthi ishoda nje ngo-5 kg ukuthi kube 50 kg. Awucabanga into esinda kanjalo yehla izoshaya phansi emhlabeni, wena nje ngafika eshaya umuntu icindezele phansi. Uma kuthiwa sekwehla okunye phezu kokunye kuzobe kufika nje masezobe ubuhlungu, imoto izobe ishaya amawindi, yabona. Khona isikhala lapho kwafika khona isichotho, ngisazi uma 2022 yini noma 2022 mayise 2023, isichotho esathi masihlasela la eKZN, badla kahle abantu bama-hardwares ngenxa yokuthi amawindi ayifile, ishayekile. So nemoto ama-windscreen ishayekile. Ngesichotho nje itshela khona amatshe akhona ayingalingana, isho ivina neyiqupha njengobona iqupha lami, so isibhakele. But la makuthiwa sikhuluma ngo-40 kg, 45 kg, enye into leyo bazalwane, izokwenzeka loo nto leyo. Ya, but somemezela-ke asikwazi ukutshela ukuthi kuzoba nenkinga singakunikeza isolution. Isolution lokho ngisho nje ukuthi uJesu Kristu inkosi. Uma umvuma uphenduka uvuma izono zakho, ucela kuthethelela kuhlambulule igazi lakhe,
bese udela konke walelizwe. Solution ukuthi ukholwe inkosi uJesu yena yedwa aphelele, uthabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla ulandele inkosi uJesu, udele umhlaba nenkanuko yawo, udele konke okwezwe, udele impumelelo yalelizwe, uyisindisa. It is meant to come. Lento izokwenzeka bazalwane. Be rest assured. Ngizosho lokho ukuthi izokwenzeka lento ebhalwe lana. Ifunde umoya ongcwele ayambule. So that izoba ne-conviction yayo. So-ke ngiyabonga kakhulu-ke bazalwane, sibonge kakhulu egameni elihle Nkosi uJesu. Makukhona nombuzo, just drop the comment lapho kwi-comment section, ubuze. Ma inkosi ngilekelela isikhathi sitholakala, ngizo-attenda lo mbuzo ngenhloso ukuthi ufuna ukusizakala egameni likaJesu. Ngiyafisa ukuthi sonke sifinyelele ekhaya uJesu elanda ibandla, singasali ohlithweni egameni likaJesu. Yes-ke bazalwane, isichotho lesi saba nzima kakhulu. I-weight yakhona ku-45 kilogram. Kwakunzima kakhulu bazalwane. Angifisi ukuthi bekhona umuntu ozozwa lobu buhlungu. Ingakho-ke nginikeza leli thuba ngokusizwa umoya ongcwele ukuthi-ke ngizoxwayisa ngikhulume kanjena. Just a loving warning, just a lovely warning, a kind warning. Kithina sonke egameni likaJesu. Nawe-ke mawukhona omthandayo nawe uzomdlulisela umxwayise egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu-ke bazalwane, Nkosi wami sisibusise. Ngiyakhuthaza futhi ukuthi ungalaleli kanye. Lalela nje lokhu uphindelela, mhlawumbe udlulise insuku uphindelele impilo yakho lesikhuluma ngayo. Ungazilanduleli uNkulunkulu ekwenzile wakholela ukuthi uzwe indaba enjena. Asideserve bazalukwazi izinto enjena, but umusa kaNkulunkulu. Sinikeza isikhathi ukuthi ulalele, uphindelele. uNkulunkulu uzokwambulela uzwe iqonde kahle lento. Siyabonga egameni likaJesu. Amen.